Asikwamukele godu, mbukeli wengakwethu. Siyathokoza ukuhamba nathi, siyathokoza ukukhulisa ihlelo. Seliyabonakala ukuthi akusesengilethu leli hlelo, sekungelenu. Sibona nje ngemibono enivezako, sibona ngenkulumo enisinikela zona. Sithokoza impendulo ezibuya ngakini, sithabela nemibuzo evela ngakini. Njengemhleni angisingedwa ngakwethu, ngikhambisana nobaba uLawrence Gabela, Mr LG, life is good. Nguyeke engihlezi naye. Yazi, namhlanje, mbukeli, sithi asize kuwe baba, sizokukhuluma nawe indaba emnandi, ngombana kuyabonakala ukuthi sibo baba abaningi sesilahlile ithemba. Bathi ithemba alilahlwa. Sithi kuwe namhlanje, don't give up. Mr LG, siyakwamukela ngaphakathi kwehlelo ngakwethu. Ngiya sithokozela, ngiyajabula, ngibingelele laba abasilandelako nalaba abangakasilandeli, ngoba we are working for the cause, not for the applause. That's true. Life is good, God is good. All the time. All the time. Kunzima, kunzima, kodwa kuyaphuzeka. Hayi, akunangenye indlela. Begodu usakhuluma nokuthi abanye abangakasilandeli, I wish laba abasilandelako ngathi bangashare nalaba abangaziko, because some of the things esizikhuluma ngaphakathi kwehlelo ngakwethu could be the information edingwa ngumfowenu, edingwa ngubaba kwakho, edingwa ngumalumakho, and wena uyayibona, ishare naye. Bazozwa ngomnuko noma yazi kulezi zinto ezinuka ungazazi zibuya ngakuphi. Ya, kunephunga elimnandi, kunephunga elibi. Bazozwa ukuthi kunento eshayo ngapha, kunento empilo yakho. Wabona uma ungena ekhaya, uzokunuka umqombothi, mara ungawuboni ukuthi uthi ungakuphi. Uphekwe ngakuphi. Izenzo zethu nezenzo laba abasilandela, abasilalela, ngeke bakwazi ukuyibamba lento ngoba iyashisa. Uyazi, into mayishisa ufuna ukuthi uyidlulisele phambili. Injalo. Ngoba sijabuliswa umlaleli othi ngase ngithi ngiyazibulala. Oh man. In last month, last month sisezindaweni nje uzijabulisa ku right track, njengoba ubizo lwakho alunandaba ukuthi ukuphi. Ngathi after i game or after golf ke, le ndoda le angambuza umbuzo oyi-one. Ngathi, "Uphuzelani?" Ey. Wangicala wathi, "What do you mean, what am I drinking for?" Ngathi, "No, what is the purpose Yes, what are you celebrating? Of drinking so much? What is the motive behind?" Ale ndoda yafuna ukukhala, yafuna ukungishaya. Ngathi ngifuna lento lekulimazayo ngoba ingaphakathi ifihliwa, uyibeke phezulu. Wathi, "Yesterday, just yesterday, they came emzini wami engingekho, bathathela umfazi i-laptop abomashonisa. Yo. Bengingababhadelanga." Yo yo. Ngathi mina, ufail ukuthi umfazi wakho ahlukunyezwe amanye amadoda. Hayi, le ndoda yathi, "No, bengifuna ukuzibulala." Ngithi, "Why ungazibulalanga ke? Ngoba kusho ukuthi wena uhluluke kwenza something, usufuna uyakhawada, ufuna umkakho." Ngabuza ukuthi uyamthanda na umkakho. Tshela nge-true story. Bese seLynnwood somewhere. What do you mean?" But no, if wena ufuna ukugive up, what about labantu ababheke kuwe? Yo. That woman who said, "I love you," nabantwana, what must they do wena sewukhawatile, wangena ngaphansi kwe-tombstone? Wazibulala kancane kancane nge-substance. But man, let's talk. But if you love your wife, in your family, love your kids and that mom who one day say, "I've got a son to be a man," mawumshiya uzobe uyi-coward. Don't Fikile. give up. LG, sithi don't give up kwamambala. Siyathokoza, babugabela, and a short testimony. These are the stories that we come across all the time nasihlangana nabo baba. There's a reason uthola ubaba angene etshwaleni, there's a reason uthola ubaba angasazithandi, angasahlambi, angasazinakekeli, angasazitshetshi, angasambathi kuhle, angasabi ngiloya baba nje otlharulukileko. It's because the man is going through a lot. So namhlanje bobaba, we are saying to you, don't give up. And then siphethe umphako, siyaphakulula ngakwethu today la sifuna ukuthi silivuselele ithemba. Angithome ngestory esithi, babugabela, yabona nawugubha imayini, there's a picture that was so famous on social media. These guys, they were two, and omunye uyagubha, bafuna idayimani boyi-two. Uyagubha, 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 uphethe ipeke. Nase kusele just three strokes zokubetha ngepeke ukuthi athole idayimani, wagive up. Wathi nakaqala emuva ukuthi uthoma ukwemba from where. And now nothing esele ayitholile, athi no, angiyekela kuna next la. Kweza wesibili wabetha ama strokes ayi 1 2 3, kwaphuma idiamond. So most of the time our success, nasesifike to a point yokuthi siya give up, ozokufika acedelele ngemva kwethu nguye othola umklomela loyo. Funa siyithome lapho inkulumo yethu, Mr LG, just to give i-inspiration kibo baba ababanjwe bulwelwe boku-give up. Ngithanda ukuthi don't give up, your o'clock time is coming. Oh yes, oh yes, your o'clock time is coming, ha. When you see someone celebrating, wazi ukuthi yena kuye kusese 1 o'clock. Oh yes. When someone and you know waiting and watching sometimes nakho kuyalimaza ukuthi uyokufika nini. But you may miss your timeline kuthi bengifune kuJune, yabona, uJune masithe sokwenza into eso. It means that we are not at a 50 base mark to achieve your goal. But it doesn't mean that your goal is not coming, it's not going to be achieved. You may have not achieved at a certain time because ubufuna maybe uthathe ukuthi project yakho ilingana nalesikhathi. Amanye ama project alingana na 24 months. So don't uware umuntu othola success maku 1 o'clock, naye ugijime from 12, wahamba another 55 minutes before azothola 1 o'clock. So kanjalo kanjalo, omunye nomuntu unesikhathi sakhe sokucelebrate. It depends ukuthi wena, how crystal clear is your project? Because i-vision yakho uma ingasi clear, ingasi smart, ukuthi awukwazi ukuyi-measure ukuthi izofika kuphi, isikhathi bani, then uyadumuza nje, you swim swim. Mawubona abantu bethi it's because somebody, when ustarta wena ukusebenza, yena wastarta ufunda. Bengisebush. Thula mahashi. Hlangane no doctor omncane, ngeke umusho isibongo, wakabhadelanga ukuthi abaseme advert. Hayi, kakhulunywa kakhulunywa, umfanyana omncane athi ngiye esikolweni, ngaze ngawufunda ngilagcwele khona amadoda eCuba. Afundela ubudoctor, abuceda. Ecube. Yeah, wafunda wafunda, wathola i-degree yakhe. Uthe seyithola i-degree, wathola lento akayifunayo akayitholi la kwi-degree. Seyiphethe i-degree, but lento ayifunayo ayikho kwi-degree. Athi I went back, ngawufunda, wathi le ngathola ukuthi no, it's not what I was looking for. Yes, ku-medical industry. Yes, sometimes you want to give up, but no, that's not what you were meant for. In most cases, funde ema-university, safunda ey'kolweni, safunda, wathola i-degree ngoba utshele ukuthola i-degree yiyo yiyo. So ngicocisela ngalo doctor lo, uthi ngaqala shuthi sengifunde 7 years and ekhaya I'm the only breadwinner, bangimele ukuthi ngiyosebenza. Ngathola ukuthi lento le ayikho kwi-passion yami. Athi manje ngiyigayini, athi manje ngiyi-head yesibhedlela, mara kumthathe how many years? Wena uma umbona ephuma ne-degree, sewufuna ukujoyina naye. Oh no. No, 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 kunala kadlule khona ama-sacrifices. You must know ukuthi sometimes ngithanda lo baba lo, ngazobani laba benze ibulb, iglobe yokukhanyisa. Uthi bathi abantu yena ufaile 1000 time, athi no, mina ngitrye 1000 times. Oh yes, it's learn 1000 way, ways. Yeah, so I think ngifuna ukukhuluma nomuntu olimale, olimele oba njengomuntu athi uyazibulala. Is when you stop trying, then you say you have failed. Ayikho i-failure in life. True. Usho mina u-LG. Abanye bathi is the first attempt in learning. Mina ngithi ukufeyila ukustopa ukuzama. When you stop trying, that's when you look at where you ended. It doesn't mean that you have failed. You could even go further. Ngiyayithanda mina i-cul-de-sac. Ngifuna ukubona ukuthi ngale mhlawumbe bafihla igolide, ngiyibone isign. Ngithi no, no, ifana ne-GPS. GPS kwesikhathi ayiboni i-cul-de-sac, ithi you have arrived. Kanti no, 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 sekublockile. So what I'm saying, ngabe awukho la ukhona, David, if wa give up. Qiniso lelo. I always tell people, Bab' Gabela, ukuthi mina mangizothoma i-radio career yami, ngayithomele Soshanguve Community Radio. Ngangibuya kwaNdebele, young boy, full of dreams, energy. I believed in myself ukuthi, you know what, radio, it's what I want to do. And ngenkhathi lezo bebasanesistayela sokuthi hayi, abantu abaya ku-radio kumele babe bo-teacher, but i-teaching angiyithandi, and I didn't want to go e-college or university ngiyofundela ukuthichera just because ngifuna ukuba i-radio personality. Nangifika eSoshanguve Community Radio, bekuseseno-station manager bathi ngu-Mr Lebelo Maleka. Wathi no wena, wangijikisa kayi-6. Khumbula imali. Yes, jikisa kayi-6, Bab' Gabela, angitshela ukuthi no wena ngekhe, wena ngekhe, wena ngekhe, never. Ngelinye Kayi-six. Ya, ngelinye ilanga nangiyako ngiziyela nje, ngizimbathela ama-overall onyana, just general clothes Yeah, ebengizimbethe, dress code. Dress code yami ebengasi decent lokho ukuthi mhlambe ngifuna ukuthi bangibone. Faka ithayi. Ya, ngifaka ithayi, bengizidlulela, ngibalotshisa. Ngamthola frustrated, i-radio i-presenter yakhe yaka 12 o'clock emini bengekho, ayilindile ukuthi ihlelo kumele likhambe. Ngangena. Amen. Ngathi nangingena wathi nguwe godi, ngathi ngimi, bengithi ngidlule nginilotshisa. Wathi no, ngiyazi wena ufuna ukuthi uzongena la, are you sure ukuthi you can do this thing? Ngathi I'm definitely sure, I've been looking for this thing for so long, give it to me, you will see. Wangithatha wangifaka e-studio, wangikhomba i-studio desk. It was my first time ngingena e-studio se-radio, Bab' Gabela. Wathi le yi-mic la udlala i-CD, bekusesenama-CD player, kungakabi na these computers esizisebenzisa these days zama-software esidlala ngazo. Azange ngiyenze lento, but what I was doing behind the scenes, I was always practicing, teaching myself ukuthi ngiziprojecta kanjani, my voice, my talk, Play. everything. Kwaba lula ukwenza ama-link on air, though technically I needed some training, but ekugcineni ngokungagive up kwami, kuloko ngibuyela, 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 it opened the door for me. And ngathola kunabantu abanabo 10 years baku-community radio, 8 years baku-community, mina ngahlala only a year. After that, SABC recognized me, yangithatha, nganikelwa umsebenzi eKwekwezi. I'm now over 20 years with SABC, excellently so, delivering equality ye-broadcasting. Because you didn't give up. Because I didn't give up. Bab' Gabela, ngisupporta your statement sokuthi don't give up. Because your clock, your o'clock is coming. Your o'clock is coming. Eyakho kwakuyi-12 o'clock. Yami ungu-12 o'clock. Kodwa lokhu uhambile, wasuka ku-1, wathi 2, wathi 3, athi 6 times. Kodwa ungena, kodwa wafika u-12 o'clock, wathi kwa nakho ungenile. I think one of the fundamental things that makes one to be successful, mina ngiye ngithi akekho umntwana odoma. Mina mange nga anga angifeyili mina, ngisho mshilo, ngiyaphinda. Angifeyili ukuphinda. Wawuthi ngifeyile iclass, mangiliphinda, hayi, bengiliphinda, bengingalifeyili, ngoba kube ngifeyile ngaba ngiqhubeka ngaphambili. Ngithi bathi ingoma emnandi iyaphinda. Yabona uma udriver i-desire, isifiso, kunama motives nakwi-psychology bayawasho. Fanele kube ne-revenge, ucabange lo muntu lothe ngeke ube yilutho. Oh, that's a powerful statement, Bab' Gabela. Fanele ucabange lo muntu othe angeke ube yilutho, ube yilutho, angeke uphumelele. Awu, kube yifuel. Ya, yabona lo manager wayethe ngeke uyenze, ogcina sebuza ukuthi uzayenza na. Yes, wagcina sekangibiza mos, Bab' Gabela, ngizotraina some of ama-presenters amasha afikako ku-community radio, and now sekumnandi ngoba sekenza ne-reference yokuthi yazi nina nibofana nabo Spice Boy man. Ya, angisho, yabona ke mina into eyenza ukuthi mina I'm successful in my own definition. My success is not your definition. Ngibala izindlela engidlule kizo, ezethi umhlabeleli kube wawungenathi ngabe safela endleleni. Kunezinto, ama-test asiteste zona ukuthi sithole le testimony, because if wena awufuna ukutestiwa, kusho ukuthi ngeke ube ne-testimony. You must, mina ngiye ngibheke the most difficult journeys engidlule kiyo. Either ungakhuluma nge-politic apartheid or ungakhuluma lesikhathi i-supervisor kusese umuntu omhlophe. Sibizwa ngokuthiwa sama generation e rainbow. I remember when I was promoted, ngingena kwenye umkhakha webusiness, kwakufanele ungene kulowo mkhakha loyo if only Wenza i-physical science ene majority bokwabantu abamhlophe, but the desire beyikimi ukuthi kunomuntu okumele lokushini ukuthi ufuna ukubona ubuyile, kuthiwa you are fired. Ngithi mina ngifuna ukusebenzela lothe ngizohlala ekhaya ngingabi next. Uyazi, ngenza ama research encwadi, ngicoach abantu kwi tennis. Kwakusese nabo o Wayne Ferrer, o Wayne Ferrer wayedlala i-tennis. Abo Boris Becker that time. Ngangenza i-research, ngifunda i-racket ingekho elokishini, i-racket ngifunda ukuthi ibanjwa njani. Ngagcina ngicoach abantu, ngiwumuntu omnyama, ngingana tennis racket ekhaya. Abo Bruce Fordyce ngibafundisa ukuthi how to use the shoes. I had to do research for ama Comrade Marathon, ngingakwazi ukugijima mina, because the desire ekimi ukuthi ngifuna ukuprove a point ukuthi i-problem is not your height, is not your color, is not your background. I-problem ukuthi wena awuzithembi. Actually, yazi LG, na ukhuluma ngokuzithemba now uthinta elinye iphuzu abanengi elisilimazileko. Lento yokuzithemba, sibona kwangathi umuntu nakanokuzithemba khulu ubonakala njengomuntu onganahlonipho, umuntu ongalaleliko, umuntu ongezwako, because this person uyazazi, this person uyazithemba. Now thina si define ngendlela engasiyo lento yokuzithemba. Ukuzithemba kucekatheke kangangani? Ukuzithemba, the day mhla uzazi ukuthi ubani, Ayi. hayi nge-ID book oyiphethe, hayi ngokuthi utshelwa abantu ukuthi uDavid wazalwa mhla, the day uzozithola ukuthi i-weakness, abantu abathi i-weakness yakho kanti is your strength. When mina mangiphasa eklasini, bathi vele ngikhuluma kakhulu. Ngithi vele ngidle ukukhuluma. Namhlanje umsebenzi wami wonke ngiwenzile, ngiwenze ukuthi because bengiyisikhulumi, ngihola ukuthi ngisikhulumi. The day, the day uzostop ukuba i-copy and paste, the day uzozazi ukuthi your goal is yet to be achieved, the day uzozazi ukuthi you were born with a purpose and that purpose is not only in a singular, i-purpose onayo i-multi talented, ukuthi step by step uqale so, uqede, uqale so. I-energy drives energy. Uyazi ukuthi uma ngabe ugijima kuthi engathi ungaphinda phinda ugijime. Qiniso lelo. So ukuthi ubuza umbuzo ukuthi uthi ukuthi i-respect nokuzithemba, it doesn't lie ku-external factors. Yes, angithi na unokuzithemba bathi akahloniphi loya, uyongena la azikhukhumeza, azenze ngathi yena wazi yoke into, akhulumele phezulu. It's how they define you. And anyway, ukuboasta okuright kumotivator umuntu ofuna ukuya lapha. Angikwenzele umfanekiso ngabafana abadlala ibhola. Abafana South Africa mabedlala nabafana base-England, bayile badlala so ngebhola, ayi akhwele phezu kwebhola. Ibhola uma ungakhwela phezu kwaluzolo, angisho bathi i-boasting, angisho? Mara yenza ukuthi umuntu ukuthi it's a skill. Bathi if you can't beat them, join them. Sometimes we tolerate i-nonsense kakhulu, ukuthi abantu sifuna ukuthi kuthiwa uwahashem emfo. Uthi uPaul eBhayibheli, una ngithanda iBhayibheli, uthi siboasta ngezinto ezizaziko. Phela ujabulisa umzali wakho, ujabulisa ubaba wakho wasezulu, hayi ukuthi uboaste ukuthi uhleke umuntu. That's different. But mfowethu, uma uthola i-distinction ufuna uyifaka ngaphansi kwetafula, iBhayibheli lithi ukuphumelela kwakho kubeka etafuleni bakubona abantu. So ungafuni ukudefine abantu ukuthi ngubani. Let the people write according to what they want to say about you in your absentia. Doesn't matter. But phumelela kwakho asikubone ngama-project akho. Then it's not about what you say, it's about what you do, because mawuzoya ngabantu, David, abantu bahlale bene-red pen. Usuthi ubhale i-essay yakho, uthi ubhale i-essay yakho, uthi ubhale umlayezo wakho, ashaye i-cross phe kwayo, kanti akabonanga igama eliyi-one nekhoma, athi ku-wrong. So you need to work for your purpose driven. Okuningi, yes, i-advice siyayidinga, yes, fanele sizithobe, but abantu abaningi abaphumeleli namhlanje bafuna i-approval yomunye umuntu. Bazothi Bangabantu abadlala ibhola baphumele bathi wena ngeke ube i-tennis player, ngeke ube i-football player. Oh, Kunabomama namhlanje baphethe imizi abomama, ngoba lento esikhuluma ngayo is not only for men. Kunomama bethi ngeke abelethe. Ungabelethi akusho ukuthi akusumama. In fact, most of the time ama motives of success eza la abantu besiprove khona ukuthi ngeke siphumelele. Ya, kungakwethu sikhuluma nawe baba, lihlelo lapha sikhuluma khona sibo baba. Siyazi ukuthi abobaba abaningi sebalilahlile ithemba. Khulukhulu-ke silahliswa kuzibona singakhoni uku-achieve izinto eziphathekako esikhathini esiningi, babugabela material achievements. Now we bringing another element in our topic yokuthi these material achievements sizikhomba njenge success na unganazo njengobaba. Abobaba abaningi bacabanga ukuthi abakaphumeleli, bacabanga ukuthi impilo ibabethile, and then they give up. So until ubaba abana this material achievement khona azibona ngathi seka achievile or sekaphumelele, then uyakhuthazeka ukuthi angathola nokhunye, uyakhuthazeka angathola nokhunye, but kungakafiki ukuthi achieve one particular tangible material that will make him visible ebantwini aphila nabo, phakathini wakhe, emndenini wakhe, akaziboni ngathi u-achievile. And number one, kuhlokeka kwemisebenzi nje. I-South Africa vele yonke ine-problem, starting from ku-youth, bobaba, abomma ngibo nokho abasengconywana abasayithola imisebenzi, but nabo bane-challenge yokuthi abatholi imisebenzi abafuna ukuthi ngathana bangayithola, aba-qualified for yona. But i-focus yethu today, it's on men. So if indoda ingasebenzi, ingaka-achieve indaba yokuthola umsebenzi, uyagive up empilweni. Ngilinka na that material achievements because of now ufuna lo msebenzi ukuze azothola imali to achieve these things. Then that's when azothi, "Hayi, ngiyaphila, hayi, ninga give up madoda, ngiyaphila, kuyaphileka, kuyazameka." So inani lento ye material accolades thina simadoda esivela ngayo ine boost yiphi kithi? Eish. Yeah, of course we are sensitive kubantu abafuna ukugive up. Asibahleki, but sisho ukuthi uzofike kule minyaka okiyo manje, kukangaka ufuna ukugive up in life? Yazi, it's easy ukugive up in life. Thatha life yakho is easier than ukuphila, because we are living like on the brink of a river. Ngale uwele emanzini, ngapha uyasurvive. I-life ikanjalo, every moment you are tested, ngoba kaningi ugcwele lento ekuthiwa i-criticism. Ayikho into ebuhlungu njengokucriticize. Eish. Uthi ulethe amanzi nge-emero, ngeglass, bathi a half empty, kanti wena wabona i-half full, because nathi sibheke ukuthi yabona, that's why kunabantu kuthiwa bo black sheep. Abantu abajwayele ukucriticize kakhulu yibo abaphumelelayo, abazi ukuthi vele bayazi ukuthi vele. So i-material yiyo eyi-evidence yokuthi buphile la. We don't talk about cars, we don't talk about anything. However, you need to ask yourself ukuthi mawuna 21 years, i-project yakho iqale nini? Oh yeah. Because you can't nawe uthi uphilela emoyeni. Sifuna ukubona ukuthi ufuna ukwakha umuzi ongakanani, ngoba if it's not born here, it's not going to be delivered on the ground. Yes, it must start in your mind. Iphupho, ibhudango lakho kuqala la, and then bese uyalidefine ngama steps, bese ufuna ama how nama what, because into eyenza ukuthi kwesikhathi si give up is not because we are in a wrong direction, ukuthi sifuna i-fast results. Yeah, that is why, but if your why it's not strong, your how becomes difficult. But if your why is so so strong, compelling, yeah. your how becomes easy, because now so ne reason yokuthi why must I achieve this? Why must I wake up early and do this? Why must I now give up ukuthi angawuthola umsebenzi wama qualifications wami, but ngiyobheka amagwinya? I'm giving up endabeni ye-qualification kancane, but I'm not giving up in my life. I'm just changing the approach. Ngithoma amagwinya, amagwinya kasesemagwinya, amagwinya sewayi-bakery, sekunoburotho, sekunamabhansi, sekunani into ebekade ungacabanga ukuthi ungakhona ukuthi uyi-achieve because of bowucale ukuthi uyophumelela nge-qualification oyiphetheko, but azange kube ngilokho. So your why needs to be strong. And then once your why is strong, your how becomes so easy. Hence I'm saying, David, the day uzozazi ukuthi ubani, you are gone. I-problem yethu, senza imisebenzi eminye nje, silimala nje, kanti akuseli ubizo lwethu. The day ulazi ubizo lwakho lukuphi, ulala kamnandi. Futhi awunandaba ukuthi Ke uyaneliseka, man. Ngoba ngeke ube uthisha, ube doctor, ube advocate, ube the problem is when you are told ukuthi ungubani, wena ungazazi ukuthi ubani. Hey. Uthothi uyi-nurse or uyi-teacher, mara uthanda abantwana. LG, ngiba ube slow lapho. Yes, this is powerful, this is powerful. Uthome wathoma ukuzazi ukuthi ungubani. You are gone. You are gone. Now, abaningi bethu, izinto esigive up kizo ngilezi esifoster ukuzi-achievela abanye abantu abasenza sifune ukuba ngizo. Pick it up from your example yaka-teacher ne-nurse osebenza ngabantu but angabathanda abantu. Exactly. Mina, when I started my job, actually thina bekuthi uma uthi uphuma, ubaba athi uya e-university, angene e-Wits, angene e-Unisa, yazi kuphi lapha ngijikisa khona, but hayi, abantu abamnyama sibathathi ngesikhathi sethu. Ngabuyela ekhaya, ubaba, imali ikhona, but hayi, ngicela uyibambe le mali. But why? Ngathi ngisafuna ukwazi ukuthi ngifuna ubani, ngifuna ukuba yini. Oh yes. Because uthatha imali yomzali, Eish. athengise konke kanakho, uye esikolweni, ubuye uhlale ekhaya, kanti uye esikolweni esi-wrong, hhayi esikolweni esiwuwe. Hey. Awungena esikolweni, isikolo asikucompliment entweni oyiyo. So kaningi sihamba kwijob okungasiyethu, ngoba omunye nomunye une-fingerprint yakhe. Uma njengoba usebenza kwi-radio, you must know ukuthi usebenza kwa-criticism. Kunabantu, into esizikhumbe basithumela amagama 1000 a-wrong, but it must be part of you, ngoba that's where you belong. But if ungene kwi-radio ngoba Masibhala kuma-social media, babugabela. Exactly, bathi Bavula itopic ngathi, Yeah, bathi bakhulume hayi. ngathi, badishe, bakhulume. Ngiyithanda Bakhulume, kanjani le? bakhulume, Bathi mara bakhulume, abantwana bakhe basole, basole, bayaphuza, basole. or abantwana bakhe abashadanga, or umfazi wakhe uso kuthi hayi, vele vele ijob yethu kukhulunywe ngathi ukuthi ngani kahle. Ah, eh. So you need to know ukuthi mawungena kwi-project yokuba indoda, ufuna umuzi onjani, kuphi, ngoba uqala la ufuna intombi, umama onjani. Ungarareki uxakeke or uthole ukuthi nawe uyamangala ukuthi why izinto ziso. Wenze ijob ongasiye yakho, but awazi because you have not yet defined yourself. The day ngazi ukuthi mina iline yami sekukhulumeni, ngastarta ngaimprove ukukhuluma. Ngazi ukuthi mina angisiyo, angikho kwa psychology. Sorry ma psychologist, angisiza kini, sikhuluma indaba zethu zonke bese wena ukhuluma 20 minutes kuphela, ungicharge i-hour. Psychologist, job yakulalela, kusekukhuluma. And there's nothing wrong with that. So i-talent yakho, once wayidefine ukuthi kuphi, uzostopa. Ngiye ngithi uma ngipreach, abantu bethi ngipreacha njengoba ngithi, "Hayi, angisuye, ungangifanisi nomunye umuntu," ngoba uzokwenza ukuthi ngifuna ukukhophiya njengaye, wabona. So usushaya haleluya, ufuna awusekho wena la udalelwe khona. Uphuma on your lane. Ufuna ukuba uphuma on your lane, that's a word, ukuthi focus on your lane and focus on what you are doing. Yes, uba multi talent, but you are a specialist somewhere. So the day into yenza ukuthi ugive up iphoto izinto zomuntu anakize zakho. Ukwabona uhambele kaningi uma ungazazi ukuthi ubani. Mina ngizokhuluma ngami. Uyazi, uma uhamba abaprofet, uhamba uyi-one. Akutshele kuye komunye, akutshele ukudifferent yokomunye. Mawuthi phapha, uthi uhamba abaprofet abawu-seven, bakutshela into eziwu-seven, uzoyenza yiphi? Angisho, awuzazi ubani. Uhamba ubuza abantu ukuthi ubani. Bazokutshela different types of uDavid. Kodwa the day wena uzazi ukuthi ubani, that's a day uzothoma ukuthi planning stage, execution stage, completion stage, because so uyayazi ilane yakho ukuthi kuphi. Ma uzohamba uthi ayazi ukuthi wena ufanele, wena bayakujelasela, uzogcina sewubona abantu abangakuthandi more than ukuthi wena kahle kahle iproblem uwe. It's not about people. People, they play 20% of your downfall. 80% uwo ovumayo. Yazi, on a point yabaprofita, ede nenyanga ngabomu. Angibafaka bonke sebhodeleni eyi-one ngisho. Basebhizinisini, angithi nabo, so that when they confuse you more and they tell you about the things ezikuchallenge-ako nezikuhluphako empilweni, you will continue to come as their client. Yeah, keep coming. They want clients, right? Yes. Yeah, so then asithi mhlambe babugabela bakutshela ngomndeni wakho ukuthi ngiko owenza impilo yakho ibe ngalindlela engiyo, izinto zakho zingahlangani. You end up giving up in life because you feel as if you were born in a wrong family, ngoba labantu bakhambile bakutshele njalo. Now you find yourself uspenda imali kibo, engathana le mali oyispenda kibo yimali osebenzela ukwakha your dream, imali engabe uyi-investa to starting something small. Project nyana. Project nyana, and continue growing this project to a level yokuthi now you are able to say, ngokunga-give up kwami, I started from a 20 rand, today it grew to a 100 rand, now it's 1,000, now it's a 10,000 project, and I'm so happy. But sithoma ukuyokufuna ukuthi abantu basitshele ukuthi sibobani. I like that point. Ngiyabonga. Aba-prophet ney'nyanga laba, i-career yabo into abayenzayo. And angithi ba-wrong vele. Ijob yabo ukuthi bakunika, bathini, ama-hot buttons. Bathatha ama-hot buttons abo, abathi i-problem uwe, ngoba ngeke usabuye. I-problem nguwe. Ngeke usabuye. Bafuna ukutshela izinto ofuna uzizwa kamnandi. Yabona, umfweni loya akakuthandi vele, akakuthandi. Angisho, i-competition sendlini, uJacob no-Esau baqale kuphi? Ekhaya. Yeah, you must understand, umfweni uzokutshela. They started in a womb, right? Yes, yeah, kuyiwomb. So wena uma ngaziwa yini umfweni uma engakuthandi, so ugive up so because ufuna ukufana nomfweni, kanti nizalwe ningafani. Wena udalelwe ukuthi ube isolution so endlini, naye beso anifani. And mhla nizwana, kusho ukuthi ingqondo zenu ziyafana, but if the two are the same in one room, then it's a duplication. Kufanele singafani because vele ama-fingerprint ethu awafani, but kufanele si-appreciation ukuthi ngimthande lokuthi unesiphiwo so. Yena uyakha, mina ngiyateacha. Lezi iphiwo lezi sisihlanganise zibe i-final product yakwaGabela noma yakwaMthombothi. I-problem ukuthi ugijime uyobuza abantu uthini, ukuthi usuke ungazazi ukuthi ubani wena. And uma ungazazi ukuthi ubani, anything, any wind that takes a direction, uzohamba nayo. LG, asithinte nephuzu lama small achievements in a progress. Yeah, you don't give up. Because you ignore these small achievements onazo empilweni, ekufanele ngathana ziba sikhuthazi. I like that. Bese wena awuzithathi njengengikhuthazi, uzithatha njengezinto nje ezidlulako. Sikusebenzisa njani ukuthi, as in, as much as I have this big project, big, big goal, big dreams, but la ngibuya khona man, nangicala emuva man, yazi ngingcono kunayizolo. Ya, yabona la siza sesiyayi siyayikhombisa ke, masiyasizela umuntu ofuna ukugive up. You must not sometimes look at the bigger things osazozi-achieve. Ama-small celebrations are right to build Celebrations. Into lo oyithomile iyakhomba ukuthi nawe unalo ikhono. No matter how small might it look or wena uyibona ngendlela ukuthi incane, ayikho i-effort encane. Ngithi ngiphinde, effort is an effort. Ayikho i-effort encane. I-effort iyi-one step for many steps to come. But if wena ufuna ukustarta ngo-10 step, ayikho indlela ozoyikhatha ukuthi ufike ku-number 10. Esinye nesi-step sine-number yaso. U-step 1 fanele udile ngo-step 1, ungafuni ukwenza u-step 1 ngapha ubheke u-step 5, because it's a project. I-life, it's a project. So if ustate ngomkhukhu ngezenke, it means that at least usuyakwazi ukudesigna ukuthi uzokwenza kanjani uma usuka emkhukhwini. Uzoya ku-four room. Usokhuluma ngami manje, Mr Bit. Phela uqale lapho, ngiphume erumini likababa mina. Angisho ngikhuthaza umuntu. Kunamadoda amaningi awanayo imizi, hayi because abakhona ukuyenza imizi, it's because ababelieve bengayenza imizi. Qinisile. But if ubona ubaba kunika iroom, lamalanga uvunyelekile, ngalesi sikhathi bengingavumi, isikhathi sabomangope na-apartheid, umthatlane ungavunyelwa. Amalanga usuvele uthatha isipherha, uhwaye uhwaye, sekuwumuzi. Yabona, sewu-achievile. But indawo yakhona bayibiza iskirlek. Yes, skirlek. Skirlek, skirlek. Yeah. Mense. Usuyishayile. So but fanele wazi ukuthi awupheleli kwaskirlek. Usuka emkhukhwini yaphi, uya kwa-four room. Usuka kwa-four room yaphi, uziteste mfana. Uma uzitesta phela ufuna ukubona how deep is your strength, how deep is your talent. It's a risk kunokuhlala endaweni eyi-one. So uma uthi hawu, bengakhona uzobona ne-six room, benga you know, angithandi ukucompliment abomama ngoba bayasiphusha. Yabona bomama, awungeke umlale, omama bahlale besicriticize. If bengase-criticism yabo, bengekube nalo. Thina sine-fear of unknown. Umama athi, "Hayi bo," ngithi mina, "lezi abantu aba-rich." Uthi, "Obani aba-rich?" Rich is here. Saba ukuthatha the next step because ubona ukuthi leso kuyiswa you were born. Angazi ba ama-psychologist or ama-science bathi ingqondo yethu isebenzisa only 7% capacity. Yonke le ingqondo siyipakile nje, ayisebenzi. Oh man. But the day you keep on tapping to your brain, uzolokhu uba nama-achievement, ulokhu ake ngizame. So ukabona izingane kuthiwa mabe check abantwana laba bebenza bo Ama i-level high yabo cabanga achievers. ama balezi ngane ezisitoto ezingabambeki lezi. Oh, yes. Kuthiwa hlala still. Oh yeah. Lezi zihlupha ezi creative ingane lezo. Le ngane kuthiwa ihlale ihlale, so ayikwazi ukuthi ibe multi. Sina sikhuliswe kuthiwa stop, this is not yours. Laba bantu abade ngifuna ukubona ba achieve into eziningi. It's not about ukuba yi-tenderpreneur. Tenderpreneur. Yeah, it's not about ukuba yi-tenderpreneur, ukuthi uma ufuna uthi, "Okay mana, ake ngizame, sengihlala eMontana, sengihlale Waterkloof Heights, bathi 10 million." Yeah, ke ngiye. Oh, ke ngi Wazi mina fanele ngenzeni, babugabela? Hayi. Mina muze nge-weekend nanginesikhathi, I just go to a suburb abathi expensive. Just to go and drive around there and check. Uthi, "Hayi mos, ngingayithenga." Ke ngizwe ama emotions nama feelings wami ukuthi ayavuma na. Ke u-social- Yabo? Yeah. Ayavuma na. Ke ngizirefenyana kancane ngithi vroom vroom. No man, hey, ngiyayithanda le ndawo, man. Ungene ku-VIP area, And mfana. ngizibuza umbuzo ngithi, konje bonke laba abahlala la benza into eyi-one? I-answer ithi no, abenzi into eyi-one. Ngithi bonke abahlala la, are they educated? No. No, well, it's not only education, educated people aba-achieve this achievement. Ngithi, and then are all these people business people? No, they are not all business people. This, what are they doing? They are following their dreams and their desire and their goals. Nami-ke And lento isho eli ukuthi bazithemba ukuthi lento ngingayenza yenzeke. And I hope there was a woman behind it. "Keep on doing, my boy, keep on doing." Yabona, but No, there is, there was, there was, there was, babugabela. You know, thina sikhuliswe oma. Mina ubaba walala sesemncane. And then sakhuliswa nguma. Uma was an entrepreneur, babugabela. And bekathanda ukukhuluma amagama athi i-5 rand engenako Ingcono kune 5 rand ephumako. Abona David, ngifuna ukutshela umuntu ukuthi ofuna ukugive up namhlanje, start thinking about the things that you have achieved. Then uzobona ukuthi phambili useduze, emva kukude. You can still do more. So njengoba ukhuluma ngendoda etry ipeki, yashaya ipeki, yabona, when you are just at the verge of success, that's where ubuya khona, kanti ngale bese uyongena khona. La uthola khona i-achievement ilapha ade sewuthi vele uthi, ayi, mhlambe sengishaya kokugcina, one more try, one more try, one more try, one more step, Again and one again more and step, again. And then uzomangala sewuyitholile lento le. But if anything can be conceived Conceived in the mind, in the mind, then it's easy uku-achieve that. Into uma ingakahlali la, nansi into engifuna ukutshela yona, ngenze example nge-Quantum. Ngathi before ithenge i-Quantum, uyibona ingakafiki ejardini, uyibone mara imali ingekho, nale moto oyidrayive. Solo kwenze example ngenkoloyi, abanye abanazo, but anything onayo uba ne-window shopping la kuqala yayo. Uyibone. Yeah, uyibone. Uzibone nawe ungaphakathi kwayo. Uzucimeze, uyidrayive, ikunukele, ikunukele, so then you must know you are gone. Kufana nomuntu mangabe se sorry, ngingabhedi man, ngithanda ukubheda. Hayi, chubeka, babugabela. Kufana nomuntu mangabe sezokushiya, ubona indoda engasafani nawe, ayibona ingakafiki, hlahlakana naye kwi-mall, ujika naye athi bazodlula bebe 1000, mara ngoba i-picture le ndoda noma yalo sisi akusiyo lela, angeke ajike. Mara lela ofuna ubona umuntu wakho uthanda abantu abanjani, umcale manidlula nawe, nawe manihambe nabo, uthi ayi, lapha iziboshelwe la, naye uyabheka ukuthi amehlo akhe aya kale, uthi ayi, lapha ziboshelwe lapha ngoba lento ila. Wathi omunye umfundisi, umfazi wakho uthoma lapho i-picture yakhe ibithi ufuna umfazi so akuvele uhlangane nomuntu nje. So as our achievement, sihleke phela ama-achievement ethu. Awumane uyichayise i-achievement. Yeah, i-achievement kumele ithome la. Yeah, uyajika, uyabona noma mfundisi, uyabona ukuthi ayi, lapha ya, ayi, leya ndoda mayishumayela ya. Athi, baba, hayi, ngiyamthanda meshumayela, akasathi uthi ubona enye ne into yazalwa la, uhambile. Le mizi esinayo siyibhalela phansi before nawe, and i-success, njengoba ngikhuluma, noma i-achievement, you may have missed the timeline ukuthi wawufuna uba na-50 ube nalokhu, but akusho ukuthi sekuvaliwe. The door is closed is not locked. Locked. The door is just closed. It's not locked. Ivule, izophusheka. So if you keep on trying, somebody will see your efforts, akujoin, ube la uyakhona. And I want to say, even now kulesi isikhathi ade sikhuluma ngamadoda, indoda engana vision, engazi u5 year to come, yazi David, mina ngiyazi bana ngithi madoda angisezuphila another 25 years. Mangiphilile, kusho ukuthi ngenza kanjani ukuthi the 3 years, 5 years, 10 years, 15, ngizibona 15 years ingakafiki. Nginga yabona, ungabe umuntu yabona, ngicela uxolisa kulabantu abakwi-retirement. I-retirement ayisho kufanele uhlale ujike ngesitulo, uzolimala psychologically, because uzowisha izinto ongasiyizo, uthi, "I wish ngangimncane." Angeke usaba mncane. Appreciate ukuthi uyikhehla, bese uba ikhehla eli-excellent, ikhehla elihambe lifaka i-education, ama-advice, uvule isikolo se-youth, ufundise. I mean, wawuyithishela, wawuphase ngama-distinction, wawuthatha yonke le degree yakho, manje uyibeke phansi kwetafula. Uyabona, umuntu ade ngiza la, ngine-problem yomuntu ongana-vision. Kunabantu abahamba imingcwabo, David, David, noma mangaze kuthiwa kushoniwe nje, unempahla zokuthi uhambe imingcwabo, mara yakhe iplan yomngcwabo akanayo. Unempahla zo makuthiwa hey, ungayiwa ePulukwane kiwe eDurban, uhambela nje uyongcwaba. Hey. Unama-cooler bag okuyongcwaba. Yo. Mara yena akayiplananga ingcwaba yakhe. As a person, you can't plan just to sit and wait. Ayikuthole impilo ikushaye ukuthi uyazabalaza uyaphambili, because mawungana vision ukuthi yabona una, ake ngithi una 30 years, fanele wazi uma una 35 years ungakabi nayo ibond. If ufuna ukuba nebond, wazi ukuthi uzoqeda indlu yakho una 55 years. Eish. And then mawuyiqeda indlu, Calculations. mawuyiqeda indlu una 55 years, izothi le furniture oyifakile, kwakusesama oak, ayisasebenzi oak, masefanele uyikhiphe. Sekufanele ufake eso futhi u-anticipate the worst. Unga-give up. Mina ukuthi unga-give up, ngifuna bonke labantu bathi, "Zitha zami, zitha zami, ngicela niphile isikhathi eside kuze ningibone uma ngiphakama, madoda." Ah. Babugabela, isikhathi ngiso esalako, asikayicedi le ndaba yokungalahli ithemba, yokunga-give up. Imbukeli, kungakwethu la sithinda nathi esidlule kizo, nawe unezakho odlule kizo. Ungasabi ukukhomenta, ungasabi ukusibuza imibuzo, ungasabi ukulike. Ngale kwalokho, activate i-notification bell yakho ukwenzela ukuthi-ke nesi-upload our next episode ube the first person to get i-notification yokuthi sesi-uploadile, ngombana-ke usemningi umsebenzi, seziningi inkulumo esisazozikhuluma ngaphakathi kwehlelo elithi Ngakwethu, Our Home. Phezu kwalokho, sibawusherele nabaningi ofuna ukuthi-ke babone umsebenzi esiwenzako. Babugabela, ngiyathokoza ukuthi ungalilahli ithemba nangithi ngelinye ilanga sizokuthoma ihlelo la bazosibona khona bangasasilaleli. Namhlanje nanti silithomile, sila ngathana sa-give up. Khumbula, Angasikuphi. Kunento engifuna ukuvala ngayo: iy'ntshijilo, ama-pain, ama-trouble, they must perpetuate you ukuthi ube successful. Uma ungana-criticism empilweni yakho, uma unganama-challenges, kusho ukuthi ngeke ube ne-testimony. Yes, uyotestifya ngani? And ama testimonies wethu ngiwo esiwakhuluma namhlanje, ukuthi we have uzimu ongabhalelwako. Uyotestifya ngani ukuthi uzimu ukudlulise lana lana la unganama challenges? And asiyivale ngokuthi impilo engana-foundation kaNkulunkulu, Hayi. e-prayer, Hayi. i-baseless. Bawuyibuyelele lenkulumo, babugabela, and uyicalise kubobaba, abobaba bangathandaziko. Ubaba onganamthandazo akana-foundation. U-baseless, u-fatherless. There is a father that is above all the fathers who never give up on us. And akabheki, akacala ukuthi wena uweak kanganani, nokubona umuhle. Angikaze ngibone mina ingane yembi kubo. Kanjani nathi ubaba wethu akasiboni simubi kuye? Yes. Zama, qhubeke phambili. Akazange afeyile uNkulunkulu ukunika umphefumulo. So nawe zame zakho. Mandla wenkulumo lawo. Sesivala sithi kuwe, sa-createwa nge-image and the likeness of God, umfanekiso nomfuziselo. Asiyibambe kumfuziselo, sho ukuthi uzimo nakakwazi ukukhuluma izinto zidaleke, nawufuze umuntu onjalo, kusho ukuthi nawe uyakhona ukuthi ukukhuluma izinto zidaleke. Kwaba yifihlakalo engayamukelako nangifundisisa kuhle ivesi leya. So the likeness, it means to function like him. If you are functioning like God, then ikinga yakho kumele kube yini manje empilweni? I can create a lot of things. I can produce a lot of things, Babgabela, because I'm functioning like my heavenly Father. Uthi, "Test me the power of the tongue." Amen. Amen. Bakuthi sithokozile, sokuhlangana kodwa ehlelweni elilandelako. Kungakwethu la, siyathokoza ukukhambisana nathi.